Home Affairs izoshiya umyalezo kulabantu abadayisa ngezwe la. Asishadisa la. Ngathela abantu baka-Home Affairs abadayisa ngezwe. Phansi ngegebengu zakama-Home Affairs phansi. Phansi ngokudayisa ngezwe phansi. Izwe lethu elethu elethu. Izwe lethu elethu elethu. Phansi ngokuya amafora namadokhumenti ethu phansi. Phambili nge-South Africa phambili. Sithi ababoshwa abadayisa ngamaphepha ababoshwe. Hambe nabo uma befuna ukubanika amaphepha bahambe nabo. Sithi phansi ngamaphoyisa asebenza negebengu phansi. Phansi ngamaphoyisa asebenza nama-drug Siyawushiya umlayezo la ka-Home Affairs sithi siyabuya. Siyohambisa i-memorandum kodwa ikhona yaka-Home Affairs. Sithi okokugcina ngifuna basizwe sisho ngokukhulu ukuyimisela.